Ngiyanamukela uKhensani TV. Igama lami Mkhulukazi Mulo. Uma umusha i-channel ngiyacela ukuthi usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo isikhathi siwakhiqiza. Ngani zamathongo. Angiyibalule lento ngisho ngicela nina ngane eniphupha amanzi nezingane enaziyo namakhosi amanzi athanda ukuthi azenzele phezu kwempilo yenu abanganikhombisa ephehlweni kodwa bayasho bafuna ukuzenzela. Kubalulekile usinazi ukuthi umuntu olapha ngesinguni nomuntu osuke uyolapha umngoma sithi uye ephehlweni nje. Uyawuhlala o6 months, awuhlala unyaka, awuhlala u2 years, awuhlala u3 years. Kuya ngethongo lakho nedlozi lakhe ukuthi ligijima kangakanani. Okay, omunye ukahlushwe idlozi, isiquya sigijime late, isithunywa. Omunye kube isithunywa kulandela idlozi. So, njengoba le ngane belinda lesikhathi le process basuke beyilindelana. Kufanele understand mawudla amagobongo okuhlambulula noma ukugeza noma ukufukula noma ukwenzani abantu abadala. Mase bawadlile bageza ngensipho yabo baba spiritually aligned. Into yokuqala abantu abakini bazofuna ukuyenza bazofuna ukulungisa izinkinga ezabakhona emumva nezikhona currently nezikhona for the future, but they will start emumva. So you find yourself being a spiritual avatar. Yini leyo? Isikhathi esiningi uyalala ngokomoya uzibona usemaphuphweni. Nomhlanje usebonakelisweni basuke bekuthathile ngoba umzimba usufile ngokwenyama kodwa ngomoya usukuleyo mhlaba. Bakuthatha bakuse la bekhona bakukhombise usuqale uhambo lakho uqale ijeni akuyona isprint le imarathon. Okay, ijeni bazokukhombisa okay yiloko naloko fanele kulungiswe. Mawukuthi ekhaya khona amakhehla abulalana aphambiselana nezikhali ufike kuloya mhlaba iselwazi ikukhombisa sibuka lapha. Uyabona amakhehla ayabulalana ayabanga. Sekuwena sekufanele mawuvuka into yokuqala ubikela abantu abadala ukuthi ngiyabonga ukuthi ningithathile ngisa kulomhlabeni kuwona nangivakashela. Ngibonile ukuthi khona inkinga phezulu komkhulu nokhokho bami ebambile. Ubakhanisela amakhandlela. Ubacela uxolo lomkhulu emsamo. Noma entabeni uyobacela uxolo. Ucela inhlambuluko. Ngaphambi ukuthi utshela abangani bakho amaphupho noma nafake ku Facebook noma uthinde mina. Lo muntu okhulume nawe uphaphama phela ukukhombisa ukuthi uya understand bakuvashelile bakunika umusa ukuthi ufike kuloya mhlaba bakukhombisa inkinga zasekhaya. Khuluma naye. Kwesinye isikhathi uzoziphupha ngahlambe uphethe ingane noma uzoziphupha ngathi khona ingane ekhalayo engagqokile. Bakukhombisa khona isikhalo nethongo noma umnono ongekho right lapho odinga ukulungiselelwa. Khuluma nabantu bakini sixoxe kanje nabantu basekhaya. Awukwazi ukuthi uphuphe uphume ugcine uhlale efonini usutshela abantu amaphupho akho awukakabatsheni ukuthi uyabonga bakukhombisile inkinga zasekhaya. Ucela baphinde futhi bakuthathe bose lo mhlaba bakukhombisa nje inani efanele ilungiswe. Ziningi inkinga efanele zilungiswe ngaphambi ukuthi ithongo lithi ngikunika isikhwama. Okungicacisela ekudleni amagobongo usuke wadlela ukuthi impilo yakho ibe yinhle. Inhlanhla zivuleke. Kodwa noba abantu bakini basizakale yiloko kubalekile. Mase kuzene kupheni isipho sokulapha mawukuthi umelaphi. Bazokupha ngesikhathi bebona ukuthi usuqeqeshiwe because kuleyo journey yamaphupho it's part of your training yakho. Kukhona ulwazi ofanele ulazi nezinto efanele zilungiswe ezingemumva ngaphambi ukuthi uye kuzona ngqo wena. Ngoba ungena kamuntu uzola nemoya emibi. Ofeke khona izipoki lapha, khona izilwane ezicushiwe, khona izinto ezimbi. So bokunika isikhwama abantu abadala sebefika ukuthi wena ufit for sona. Uyangizwa? Kubalekile nganyethongo kuloko ngikucacisa. Isikhathi esiningi nalokho fanele ngikuthinte. Isikhathi esiningi uzophupha abantu abadala bethi nansi inkomo. Ekukhombiseni inkomo emhlophe. Mawungenawo amandla uyakwazi uyakubona. Kubantu abadala lamandla le nkomo enifunayo angikwazi ngikwenza. Nansi inkomo, donsa imbuzi enginilethele yona. Ithongo liyazi uyingane yalo. Uzo-appreciate noma yini oyilethayo. Usukhohliwe kuqala usamncane manje umakho into encane umphekelile noma ugeza izitsho ejabula kanjani. Banjalo nabantu abadala. Even noma thiwa kade uzophuthuna ngenkomo uyawazi ukukhuluma nabo ukuthi amandla kunawo. Ngoba isikhathi esiningi leyo nkomo mhlambe ukwamukela isikhwama ukuyiphuphe kama khombisa isilwane sodingeka ukuthi mase usamukelile noma usubongile usibonga ngale nkomo. Kubalekile ukuthi benekhathi sokukhuluma nabantu bakithi. Angingabi mude bengifuna ukukhanyisela lapho nganza amathongo ukuthi asibe ne dialogue sikhulume namathongo
ngamaphupho esiwabonile, ucele bakucacisele. Ngoba amaphupho ikhehla ulibona lidatshukelwe, shuthi alihleli kahle. Kufanele ukhulume emakhandleleni. Ey'ningi zale y'nkinga zisolva ngey'nkulumo. Amakhosi amakhulu.